mhlawumbe uma ungasithatha kafushane yini nibheka kubafundi abafuna ukungena kulomkhakha? Abafundi bafanele babe no matric. Okay. Yes, and baphase ama-subject like English. Yeah. Science subjects. Okay. Like life sciences. And also physical, which is an advantage. Bafanele babe no mathematics also. Okay. Level 3 and 2 other additional subjects. They should also be physically fit. Okay. And be healthy. Yes. As you offer number programs like rescue. Okay. Yebo. Mhlawumbe uma ungathatha umuntu ongazi nje umbeka esithombeni kufundela umnyaka emingaki uma ufundela ubunesi lobu bufundelwa kuphi futhi? Okay. I-college le offerisha ama-qualification amathathu ahlukene. Okay. Njengamanje sirana National Higher Certificate ethatha unyaka owodwa. Okay. And sizorana also National Diploma izoba iminyaka emithathu. And also rescue izothatha between 6 months nonyaka owodwa.